kanti mina ngiyakunika isikhathi sakho. Uthembekile yini? Nakho nje manje usuphuma kolobola wena. Amalobolo futhi wami. Amalobolo Ziyanda uyazi kahle kahle ukuthi nginomfazi enkandla. Okade nje vele uwazi ngaye. Sekuhamba isikhathi ngakubiza futhi Ziyanda ngathi ngicela ukuthi sikhulume yabo. Wena imake baba ngifuna ukuba neshow ukuthi ngiyakulandela. Sure. uZiyanda ungene wena umngeni umngene unomfazi wena uyazi yes. Lo mlobole manje oyimuphi Yena ethi uZandile umazi kahle. Okay futhi uqhubeke nokulobola umuntu okade evele khona. Yes. Inkinga ukuthi Angimtshelanga. Yes. Okay qhubeka nestory sakho baba. Kuthe kusenjalo Mbukeli masipinde sikubingelele sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo. Yalazi kudaba ukuthi le show ithola khona la ku YouTube channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel twabangani bakho, izihlobo zakho, mhlawumbe nesithandwa sakho, kwazi ba mhlawumbe nani nifuna ukulungisa umjolo wenu ukuthi nje inkinga nikayiboni. Ake sibone ukuthi namhlanje silungisa indaba kabani. Mhlawumbe nawe unenkinga ufuna sikulungisele kona umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Email address leyo oyisebenzisayo ukuze sikwazi ukuthi sikulungisele inkinga zakho. Ungakhohlwa ke futhi ukujoina membership of this channel, phinde futhi upress na ngiyalwa thank you lapha yaphasi khona uzokwazi bakithi ukuthi donate ngaloko okuncane ongakwazi ukuthi usisize ngako. Asingakhulumi kakhulu, asikhuluma kakhulu sekukhona abantu la uyazi la siyalungisa asilwi Umjolo Show silungisa umjolo. Igama lami nguZiyanda wakamajola. Ngibhalela kasilungisa umjolo ngoba bengithanda abangilungisele inkinga enginazo nomuntu wami. Angisamtholi kahle umuntu wami akasafana sekuqaleni, so bengicela ukuthi bangisize bangilungisele inkinga esinazo nomuntu wami. Mbukele siphinde sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo. Yalazi kudaba ukuthi yona le show ithola khona la ku YouTube channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Kindly subscribe, like and share yona le channel twabangani bakho, izihlobo zakho. Ungakhohlwa futhi ukucomment ngoba siyakuthanda kakhulu ukubona ukuthi u-engage kanjani neshow. Njengoba bese ngishilo singene igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mhlawumbe ke nawe unenkinga ezisinto umjolo ufuna thina sikulungisele lula kakhulu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Asilwi la siyalungisa. Njengoba ubona ke la ngihleli nomfowethu sokhuluma naye manje to find out ukuthi kwenzakalani emjolweni wakhe nanokuthi kungani ezithola elapha namhlanje. Mfowethu masikubingelele sikwamukele kuhlelo silungisa umjolo. Ngigrand bafo right? Sure. Ngiyaphila mfethu. Igama lami ngingudlala Matifana. Elakho ngilitholile kwawukuthi ke ngilithola kwi-email. Mhlawumbe kumuntu ongazi ubani lo ngikhuluma naye njengamanje. No mfethu umuntu okhuluma naye manje mfethu uSandile Ndlovu. Katsheni. Okay uSandile Ndlovu uphuma le mfethu enkandla. Sure. Okay. Ngiyajabula kakhulu ukuthi ngibe nawe mfethu namhlanje la kwi-show. Nanokuthi nje uhloniphe mengabe uthola i-call ethi udingeka la ekhaya. Mhlawumbe kube njani ukuthuka kuwena mengabe uthola ukuthi nansi i-call idinga wena ukuthi ube la ekhaya. Uthukile noma uvela wathi hayi no vele kufanele ngizolungisa izinto zami nomuntu wami. Ubona kuhamba kanjani kwi-relationship yakho? No mfethu ngingeke nje nginabe kakhulu yabo. But kodwa mfethu ukuthola kwami i-call mfethu kungithusile because bengayilindele yabo. Ngoba ezinye izinto yake uthi ucabanga okunyani kwenzeka okunye. Okay. Yabo so angathini kodwa nje mase kufanele kwenzeke kuzokwenzeka. Yini le eyenza ungazi bafo ukuthi mangabe ngikhuluma nawe kanje man to man ube nendawo la uthi khona ngingathini ingoba mhlawumbe uyabona ukuthi window ebhizi ematasa mhlawumbe ubhizi ngapha nangapha noma hayi window eqondile focus kumuntu oyedwa. No mfethu izinto ekanjalo mfethu kahle uyazi ukuthi indoda ayimngonya olodwa uyabo so ngenzeka ukuthi mhlawumbe indoda isibanjiwe awazi nawe yabo. Okay. I know mfethu ngiyakuthola kahle kakhulu and ngiyabona ukuthi njengoba ula namhlanje kusho ukuthi kukhona into ekumele ilungiswe. Wena ngokwakho nje uma ubheka kubudlelwano nokubona njengamanje uyayibona into efuna ukulungiswa noma nawe masula uzozisuka ukuthi hayibo ngempela ngilungisane la. Yeah, ake sibone khona mfethu phela kuningi mfethu yabo. Ziningi izinto esezenzakalile empilweni kodwa ake sibone ukuthi kahle yini lesilungisa. Okay.
You have mentioned ukuthi uyindoda noma ungazange ube direct but umentionile ukuthi indoda isikhathi esiningi ayimi ngonyawo olulodwa. Yes. So la sithi ke lo muntu okulethe la namhlanje kwisho umuntu mhlawumbe omaziyo noma onethemba lokuthi nizolunga izinto zenu ungamchaza njengomuntu onjani uma ungachaza nje ngaye nawe ne-relationship yenu. Phelelwa amagama. Okunye ngingathi nje mfowethu ake ngimbone. Sixoxe sibone ukuthi sihamba sicina yabo. Ake ngiqale ngimbone sibone ukuthi sibe kanaphi. Kodwa ukuphethe kahle mfethu akukho la usokola khona yonke into ihamba kahle. Ungaloku ukhuluma nje mase sefika la afika athi uyamncisha noma mhlambe usha 1-2 ulale. Hayi yonke into ihamba. I know. Complain. Okay. Mfethu njengoba ubona ke la sinethima esisebenzisana nayo okuyiyona yenze isiqiniseko sokuthi yonke into la i-sorted and noma athi umama uyafika mhlambe nokuxabana but uyakwazi ukuthi i-calm down isimo ukuthi kube right phakathi kwenu. Sithembisa mfethu before sikulandele umuntu wakho ukuthi hayi uzoyiphatha kahle ubehave awuzolwa futhi ke noma uma uphakama uzothetha nje but uthethise komuntu u-understand ungavele nje uthethise nami ngoba phela mina nginebhadi bavele bangifake endabeni zabo. Hayi uma ungena uyangena kodwa ke asizike ungene namhlanje. I know mfethu kulungile. Njengoba ubona ke mbukeli nangu uyangithembisa ugatsheni ukuthi hayi namhlanje endabeni zabo ngizolungisa nje clean asilwa. Ake siboneke ithemba lethu uma belithatha udadewethu limbeka la ukuthi ayizothuka indlovu noma izothi hayi no i-right yona ngomuntu wayende he's willing ukuthi balungise izinto. Ake siboneke ukuthi basiphatheleni namhlanje mengabe udadewethu esefikile la. Dadewethu njani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila mama. Siyabonga kakhulu ukuthi ke usihloniphe namhlanje uze la kwishow mengabe udingeka ukuthi ufike njengokusibhalela kwakho. Nanjengesicelo sakho nje sikulandelela kumuntu wakho ukuthi simlethe la kwishow so ukhuluma naye. Kodwa ke mengabe ngikhuluma naye nje mina ungakafiki ngayimpendulo zakhe angizizwa kahle. So njengoba sengikhulumile naye ngithanda futhi ukukhuluma nawe ngibone ukuthi ngempela akuhamba kanjani. Njengoba umthathile ubhuti wamletha la kwishow mawubheka nje i-relationship yenu ibihamba kanjani? Ngizothanda nje ukuqala ekuqaleni bhuti wami. Kusukela nje kunyaka ka-2020. Shuthi ngashiwo umyeni wami. Okay. Beshuthi hayi ke afihlwe kumyeni wami kudluleke lapho ngithi ukuhlala kancane ke isikhashana sokuthi ke ngiyazi kunalolu siko lokuzila. Bese ke kuyadlula ke lokho. Bese ke manje sengisukumela ukuthi sengifisa ukuthi no angilungise indaba zakhe ngoba kade sebenza indaba zezimali kanjani. Indaba zamyeni. Okay. So ke indaba ke ngicabthi iqale lapho ke bhuti wami. Because bekade ngimcela ke uSandile ukuthi ngicela azongisiza azongidrivela ngoba ngalesa sikhathi bade ngisanda stress yabona ngisanda kushonelwa yabo nje kusanzima. Ubengisiza ke lapho ke ukuthi ke uyena ke uzongithatha ayongibeka lapha ema-ofisini uyazi ke nawe kuyaqeqwa ke kulezi zinto zeyimali. So bekade ngisiza lapho ke kuhamba yeke kugcina sekuba khona ke lawo nje ngizothi nje kwa-develop ama-feelings yabo because ubekade ngiphethe kahle njena yabona njena lokho nami ngagcina ngibona ukuthi hayi no hayi angaba indoda nami ngingaphephela kuyona. Okay. Shuthi uSandile uqale ukusiza as udriver. Wagcina sekusiza nasey'ndaweni nje zonke. Hayi yebo bhuti wami noma singabeka kanjalo. Oh, okay. So ungenise kanjalo uSandile manje yini pho lokhala ngawo ngoba ubekuphethe kahle futhi ke kusiza manje yini le kanti engaka uSandile agcine yenzile? Bhuti wami izinto zishintshile akusafani nasekuqaleni. Yabona nje manje akasena lo Sandile bekade ngimazi bekade ngijabulisa. Usena nokuthi angawaphendula ama-calls ami mangimfonela kwesinye isikhathi anginqamule ngisathi ngiyakhuluma nje angisamtholi nangesikhathi engidinga ukumthola ngaso. Akusasiyena nje kahle kahle lo Sandile. Usena lokho nje mhlawumbe engingakubiza ngokubhampa nje yabo. Yebo. Okay, uSandile niqala ibe right into yenu ekuphethe kahle ekunikeza uthando ekujabulisa futhi and manje akasakujabulisa uziba amafoni. Yebo nje akasena nje libe ngimazi ngisho nje noba sisekamereni kushintshile nje konke. Okay. Kushuthi kade niqala uSandile mhlambe before nifike la kwishow njengoba nila namhlanje khona mhlambe nike nakukhuluma washo izathu zokuthi ngani esesikasi esengawabamba amafoni esengakuthokozisa.
Eyi, akukho esike sakhuluma bhuti wami. Ngibona nje ngoba esenza nje lezi zinto azenzayo. Bese-ke ngiba nanokubona-ke kuma-post akhe-ke ko-Facebook-ke, abona nje upostile ukuthi usewumuntu oselobolile. Wow, Sandile. Konke lokho mina ngingakwazi ngaze axoxe lutho nami. USandile niyathandana naye. Anikaze nahlukana. Into ayenzile nje ukunikeza ispace then phithi uselobolile. Yebo. Washintsha nje. Okay. Sandile, Sure. ufica umama la eshonela umyeni wakhe. Yeah. Uyakwazi lokho, right? Yeah. Awugcini ngokukwazi lokho. Wathatha i-advantage ngoba vele uthi umama ubesane stress. Wathi esane stress wena wangena ngenxele. Wamsiza ekushayeleni, wamsiza kwi-relationship. Wangagcina ngokumsiza uthi umama noma benilala hayi cha ubumnika kahle impela. Awugcinanga-ke ekutheni umnikeze kahle. Wathi umama esejabula ukuthi awungaphinde ngayithola le nto. Wavele wanyamalala. Phithi usulobolile. Ulobola omunye umuntu futhi. Hayi umali eceleni. Yeah, mfowethu ngiyamuzwa uZiyanda mfowethu. Kuke konke akushoyo kuliqiniso yabo. Nanokuthi ke phela sesosale sesikhuluma yabo. Ngoba phela futhi inhlanzi angivele ngenzanje ngoba inhlanzi vele isishelwa manje. Mama Ziyanda ngizonika nje ithuba ukuthi nikhulume noba uthu. Usipithe nje into ofuna ukisho naye akhuluma. Then mina ngizongena la kumele ngilungise khona. Okay. Anikhulume. Into enza ukuthi ngize ngikubezele la Sandile ukuthi angisakutholi kahle ushintshile. Uyakhumbula izolo ngikufonela uze nje wavala ifoni ngisathi ngiyakhuluma. Awusafiki nasendlini nje noma ukhona awusena lo Sandile bengimaza awusa-act nje njengasekuqaleni. Inkinga xolisa ukuphula ulimi Ziyanda. Okay. Inkinga yami Ziyanda uyazi ukuthi ngomuntu obhizi. Namanje nje namhlanje nje ngiyeke ukuya kwi-meeting yami ngoba uyazi ukuthi nginebhizinisi enkulu leyinkukhu yabo. Lelo wakwangisiza ngalo before yabo. So okwamanje ngithe angize la ngoba manje ngiyabona ukuthi shuthi kubalekile ukuthi ukuba khona kwami la yabo. So Ziyanda mfethu angazi ukuthi kahle ukhala ngani kakhulu ngoba isikhathi ngiyakunika manginaso ngiyakunika isikhathi. Oh hayi ke kusha-ke nako lokho uyathuka nje ukuthi ngikhala ngani wena ubona nje izinto zethu zisafana sekuqaleni. Ushintshile. Uyibalile umama izinto akhala ngazo wena Gatsheni. Ubalile umama ukuthi ukhala ngokuthi ushintshile. Usuyamncisha manje futhi. Awugcini ngokumncisha usuyambampela usabambe ngisho amafoni. And kwinkulumo yenu manje sengithola nanokuthi ngathi khona kusiza ngako umama. Kwenzakalani? Yeah bhuti wami mfethu. uZiyanda ube usizo olukhulu kumina. And futhi namanje ebudlalwaneni bethu ngicabanga ukuthi sisabambisene yabo. uZiyanda ngiye ngamhlephulela ukube semqondweni wami webusiness yabo. Ibusiness ebenginalo emqondweni lenkukhu. Okay. So lelo business ngiliranile ngalirana ngathi kucela ngiboleke imali engango 50,000 yabo. Hayi uZiyanda nginike imali ngabe nankinga ngoba phela besinobudlelwano obright yabo. So ngamthatha futhi uZiyanda ngathi ngicela ukumkhombisa lelo business lami emakhaya la ngikhona ngala enkandla yabo. So okwalijabulela futhi ngithi amase ngimxoxela nje ukuthi leli business ngifuna ulirana kanjani wathi hayi vele yena akayena umuntu wamabhizinisi yabo. So angimkhiphe nje kuyona yonke lento. Yeah, so inkulumo yethu nje ubi kanjalo ekuthenini kuze sifike lana angazi ke kanjani manje esethi mhlambe yakasaboni mhlawumbe sisaboni ngaselinye kanjani akazi nakho ke manje umama wena uboleka u50k kuyena right. Yes. Waqala ibhizinisi lakho ngosizo lwakhe. Ubumthanda lo muntu engakakunikeza imali and uyasazi isimo sakhe. Uyasikhumbula isimo sakhe kangani ukuthi wadlulelwa umyeni ngonyaka ka2020. Wadlulelwa umyeni then mabe sedlulela umyeni wena wangena. Manje umama usethi nayi shoulder to cry on isiyamdudetha ke manje shoulder to cry on. Idle imali zakhe nazo lezo imali ebenizilwa nayo umama ngoba uyasho ukuthi besizwa wena umdriver uyele yabo nje kahle kahle ziningi indawo umama umdriver ezona crazy. Uqale wamdrivela imoto yakhe wangagcina lapho wadriver yena crazy wangagcina lapho waphinda futhi wamnikeza manje awusamnikeza. Bhuti wami angazi ngizothini kodwa mfowethu effect ithi uyabona nje ngiyaqala amabhizinisi yabo.
Vele isikhathi esiningi ngeke ngize ngisithole. Uyangifonela yena ngimtshela ukuthi Ziyanda ngisabhizi kanje nama meeting kanje amanye futhi kuze kuba wasebusuku ama meeting uyaku-understanda ubek-understanda lokho ingazi manje ukuthi sekwenzakaleni ukuze sithole sesikule situation esikuyona manje yabo Thubu understanda mama kodwa manje ungathi awusa-understand mina ngiyazi ukuthi yena unga-understand kodwa-ke mhlawumbe indoda yakho ayiboni yona into erong zona zonke lezi zinto soyibalile zophinda futhi ngikunikeze ithuba lokuthi umtshele nje ongamsabi ngizolungisa la angiziyeli naye ngeke Sandile ngize ngi-understande ube usopostana ko Facebook ukuthi wena usulobolile kusho ukuthi wena ulobole ngazo le imali lezi zebhizinisi angithi uyazi ukuthi Ziyanda ibhizinisi liyamuva ngithemba ukade unginika imali ngiyaqalile ibhizinisi ngemali yabo wena angazi noma mhlambe kumina uzofuna imali noma uzofuna kulungiswe noma uzofunani angazi ufuna konke mfethu ufuna uthando lakhe back ufuna uphinde futhi umjabulise no akachazele ukuthi kahle ufuna okay Bengitshela ukuthi phela mhlambe uma kuukuthi lusakhona uthando lami kuwena mhlambe sangakwazi ukuthi silungise izinto kodwa okay angazi ke lokho ngizokuthathela kuwena kahle angisaboni futhi yini ongayiboni phela angisaboni mhlawumbe ukuthi izinto usezowangibukanisa nezwe lonke South Africa yonke mfowethu ukuthi ucathi wena makuthiwa wena izinto isangalunga makunje usubuko izwe lonke ubuyiqalelani ke lento uma ukuthi izokuxaka no mfowethu uma umuntu wesilisa uyakube nemiqondo emibili uyabo ucabange kahle akahle usuku ucabanga kaningi umqondo wakho usuku uhamba uyabalansisa uZiyanda mfowethu ube right sisaqala uyabo okwamanje uZiyanda ungifonela ngikephi after hour futhi wenzani la ukhona unoba angisakwazi ngisho ukuhlala nabangani bami ubungakwenzi lokho niqala mama ukuthi umcheck nawe ndena bengimcheck noma lokho enaqala into ayaziyo ukuthi yenzeke yes into ebehleze nje ngiyenza Ziyanda ukhuluma iphutha uyakhumbula sinabangani bami lapha yana emhlanga wafona wena ngakutshela ukuthi nginamajidami sakuhlala nje kahle namajida waphinde wafona ngithe ngisuka lapho ucingo ngangabe ngisalibamba ngoba manje ngenzela kona ukuthi wona kahle kunokho ngasangithemba ukukhona yabo kanti mina ngiyakunika isikhathi sakho uthembekile yini nakho nje manje usuphuma kwalobola wena amalobolo futhi wami amalobolo Ziyanda uyazi kahle ukuthi nginomfazi enkandla okade nje vele uwazi ngaye kusesekuhamba isikhathi ngakubiza futhi Ziyanda ngathi ngicela ukuthi sikhulume yabo wena imake baba ngifuna ukuba neshow ukuthi ngiyakulandela sure uZiyanda ungene wena umngeni umngene unomfazi wena uyazi yes lo mlobole manje oyimuphi yena ethi uZandile umazi kahle okay futhi uqhubeke nokulobola umuntu okade evele khona yes inkinga ukuthi awumtshelanga yes okay qhubeka nestory sakho baba kuthe kusenjalo ngambiza uZiyanda ngathi asikhulumeni uZiyanda wawumuntu obhizi wafanele ayeka anti wakhe angazi kanjani faye kugezwe kwenziwe yini izokwenziwe okay Ziyanda njalo uZiyanda mengithi ngicela ukukhuluma naye ube umuntu obhizi ube umuntu obhizi ngase ngathi yazi ukuthini ukuze lento ngiyenze nje ibe square angivele ngiyenze lento sure ukuposta ke angikwazi ukuthola kanjani ukuposta ngoba mhlawumbe kunomuntu wasekhaya opostile ngoba mina bengithi ngiyamfihlela kahle bengenzela ama feelings wakhe ukuthi kahle agcine ngayitholanga lento okay yabo ukuthi kahle mina sekungenzeke nje kanje kahle ngibalekela ama feelings wakhe la kozetha awudlali nabo uZiyanda uZandile awudlali awuzi mfowethu hayi kanjalo mfowethu kodwa nje uZiyanda uyalazi lonke iqiniso mfowethu silanje la sikhona uZiyanda uyazi usengakhuluma nje wena mfethu kusa right usahleka kusamnandi yabo uyabo nje uZiyanda lokho efikile userious mfethu and lento imphatha kabi kwayimina ngibona umama la wena ubona umuntu wakhe yabo so njengamanje uyakhala ngokuthi izinto zakhe zihambile uthatha imali yakhe waqala ibhizinisi lakho usu-right ke manje yazi yena sebona uZiyanda usebona umama uZiyanda usebona ukuthi useqale wakwenza waba right then wena wathi mengabe usu-right wasuthola impiko wandisa wabuyela lapha kumuntu wakho back abemazi vele bhuti ngoba uyamazi vele kodwa kade emazi ubungandizile ubukhona
ubukwazi ukutholakala mengabe sithandwa sami ngicela ukukubona isikhathi esithile ube khona. Ngabe sithandwa ukwazi nokumtshela nawe ukuthi baby ngicela namhlanje phela nginikeze mama ahamba ukunika futhi kamnandi. So manje soyabona ukuthi kwenzakalani manje. Mase wena usu-right nali ibhizinisi lakho ubungichomela ukuthi selikhulile manje sili-right. Lihamba kahle manje ibhizinisi usele-ke mama umama la eceleni. So uthini-ke ngaye-ke ngalezi zinto afuna zilunge? Mfowethu kahle uZiyanda sihlalile naye mfowethu bekumnandi yabo. Ayikho into angangenzeli yona uqinisile. So ezingumfana kahle kule minyaka engikuyona mina mfowethu nami ngiyahamba ngibuke ngibone ukuthi no kahle uZiyanda ngokweminyaka usekhulile yabo akayena mhlawumbe umuntu engathi ngifuna ukuchitha naye impilo yami Kubona manje lokho ngoba usumsebenzisile. No mfowethu ngiyahleka nje ngoba phela kuyahleka kodwa phela angazi ngathini kodwa nje mfowethu iqiniso liyiqiniso. Iqiniso liyiqiniso. Asithathe mfethu ekuqaleni nje sisuku. Umshele ngoba umthanda uZiyanda noma ububona no uZiyanda mfowethu akimshelanga. Sabonisana nje mfowethu ngoba kade ngimsiza so kwase kuba khona leyo nto ekuthenini ngoba phethe umuntu oyedwa ake ngizama kahle ngiqale ngimsiza mfowethu iqiniso yalazi nawe ukuthi ngiqale ngimsiza so ekumsizeni kwami kuthe kuhamba kwase kuba khona leyo nto phela nami ngumuntu wesilisa mfowethu yabo ebazi kodwa naye ukuthi nginomuntu so kahle hayi ngoba mina naye besithandana kahle ngathi besisizana. Nakho-ke manje ma uveza ngapho ukuthi ungathi nisizane nasizana kwaze kweqa ukusizana kwenu ngoba yena nje uthi akakhumbuli ethi I love you. Nephutha unamanga Sandile. Kwakuyini? Unephutha nje sonke lesikhathi besithandana ngoba naki nje usunale impiko lezi nginikeze zona. Kwakuyini? Okay ke it's fine ke. Sengingacela ke manje sengingacela ukuthi ungibuyisele imali yami back. Kanye nemoto lengangikuboleke yona yami. No okwemoto ke ibambe lapho okwemoto. Mina ngisafuna ukuthola le part ma wena ukhumbula I love you waSandile. Hleze esho bhuti ngeke phela ngimqome ngazange nenze izinto nje akakaze mhlawumbe akukhohliseke athi no hleze esho nje bhuti nabe ngazi ukuthi siyathandana nje bekukuhle angeke ungakusho lokho bhuti uma unobudlelwane nomuntu ngaleso sikhathi angeke uyavuma manje. Sandile mfethu kwangathi wena uhlala ngathi ke manje noma eqinisa awufuna ukulikhuluma yabo Sandile njengoba sila mfethu ukukhuluma mase siyalungisa sure umama la uworried ngokuthi uhambile wena noma ke asithi akanandaba nokuthi uhambile kodwa worried ngokuthi ukunikeza impiko wathi ngabe sekunikeza impiko wasundizela phezulu wena kanti yena ube nethemba lokuthi mhlambe mengabe sewufika wena noma sekunikeza imali uzokwazi ukuthi nisizane naba u2 ngoba uyasazi isimo sakhe wena into ovele wayenza uvele wahamba ke manje kuyimanje umkweleto 50,000 naku manje ngingena indaba yemoto yabo hayi emoto bhuti uyalazi iqiniso indaba yemoto. Okay kwenzakala akakhuluma nje naye iqiniso. Imoto nje wathi ucela ngimboleke ngoba kwakuyiveni kade nje ihleli egcekeni isina ngingasayinakile nami wathi ucela ukuthi awurana ngayo ibhizinisi because kuzoba lula uma ngabe yokwenza ama-order ngayo ngamnika kuyayina lokho wathi ukulungisa ke lapha nalapha. Angithi uyabona ukuthi imoto ngayithola kanjani. Okay Imoto buyihlalele ngingasathelelwa le moto kwa gearbox wakhona busufile ngayithatha imoto ngathi Ziyanda ngiyilungise le moto ngayilungisa emgaqweni nje kumanje sikhuluma yabo iyahamba nje kahle angiyazi iphi-ke la ifunayo noma mhlawumbe fa ngikhiphe izinto engiyilungisile nje ihambela ibhizinisi ibhizinisi lakho. Okay okusho ukuthi siyavumelana ukuthi kunezinto ezimbili zikamama ezingakwena imali omkweleta yona nemali le isama no imali bhuti singanayi ngabe ukhuluma iphutha mithi mhlawumbe wayengibolekile sayixoxa imali uyabo sayixoxa imali kwazi ukuthi wangitransferela yona imali uyabo akuzange nje kube khona mhlawumbe ubuhixihixi obaba khona mase ungiboleka imali kwangeke angakudedeleli mfethu ziningi izinto akudedelela zona umama edakwe uthando kunjalo mama ngani yebo ziningi izinto akudedelela zona edakwe uthando hayi mfethu sengaba kuyena mengabe ethi anzange nibolekane kwenzakalani wayithatha kanjani imali sasivumelene ngokuthi uma ngabe ibhizinisi elihamba kahle selithuthuka uzolwe ngibuyisela ke imali ke and now ibhizinisi elihamba kahle awusayibuyisa imali mfowethu uyazi nawo mhlambe ukuzwe ngabantu abasomabhizinisi business alihlezi nje fairly stable business liyehla leni ikakhulukazi ke leli lami lenkukhu sometimes odwa sometimes akuthengwa yabo so angikwazi ukuthi mfethu ngizomnika lo 50,000 nje ngoba unjalo mhlambe sesingaba
nesisombululo thizeni mhlawumbe mawukuthi leyo mali ngiyayikhokha noma ngenzani uyabo. Kodwa nje mfowethu uZiyanda mfowethu kuyo yonke lento le ayikhiphile kumina. Okuyinto ayisho nayo ukuthi nani khulumile vele ukuthi uzoyikhokha kancane kancane. I don't think ukuthi mina mengabe ungikweleta u10 rand sikhulumile ukuthi uma ngabe uthola amandla uzongibuyisela. Angikwazi ukuthi ngawufuna wonke njengoba unjalo sibe sasikhulumile. Ngiexpectile ukuthi njengoba ungikweleta u10 rand nje at ngenyanga wena makuwukuthi uhola wona u10 rand kodwa zama ukuthi unginikeze u2 rand noma u3 rand mase ku7 rand uyabona ukuthi usala ukwenzani. Hayi ukuthi ke manje sengizothi letha wonke lo 10 rand njengoba nayo umama eshilo. Kodwa mfowethu sengayibuyisa nje imali ngoba ngiyibuyisa. UZiyanda wakunika ngenhliziyo enhle. Uyabo. Naye nje sengabe ukhuluma iphutha wanginika ngenhliziyo enhle mfowethu ngoba manje ngangade ngimbekele kahle ukuthi ibhizinisi lizosisa phi mina naye. Kwasho ukuthi yena uyayikhipha ke ibhizinisi. Wena ungayenza njani into enjalo? Ngicabanga ukuthi bhuti lento nami ngizomenzela ibelulu uSandile. Yabona ngoba ukhala ngokuthi imoto yayingakhandiwa wayithatha wazikhandela. Okunaloko sengabana khipheke lawo maphatha awafaka emotweni. Ubuye yona ke injalo. Ngidingayo eyampela. Akwazi phela ukuthi imoto ngiyikhipha izinto ebingisebenzela la. Into enjani leyo? Uyibiza ngento enjani? Mina ngiyasola ukuZiyanda mfethu yabo kunalo umngani wakhe la uThembi owumakhelwane wakhe. Uyena lo ongena kuzonke zonke le ndaba amfaka umqondo omubi ukuthi mina kanje kakhuluma indaba zethu. Weke uThembi Mqomane. No wayengekho. Iyona ke lo nto washo uThembi ukuthi hayi Ziyanda ungamqomi. Iyona ke lo nto mfethu ukuthi uZiyanda nasekhanda ngathi asasile manje. Enxa ukuthi uzwa ngabantu mase ethatha into adinelwe nini. Uzwe ngabantu noma kwenzakaleni. Nango. Cha bhuti imali nemoto okwami. Nawe yazi mina ngicela into zami ngoba ngiyabona ukuthi ngathi le yokuthi siqhubeke nokuthandana ngathi hayi akukahle kuyona. Sisafuna ithando lwakho ke manje. Thando lakho lithathe mfethu uliphathe kahle uhambe ulinikeza uZandile emakhaya. Asisafune uZandile noma uZanele. uZandile. uZandile. UZiyanda ngapha usefuna izinto zakhe ke manje ayiphelele. Usethi uthando lakho hambe uyolinikeza because vele nobusumbluthika awusawaphendula amafoni so manje le mali siyikhokha kanjani. Ilapho ke la ngingena khona. Uyakhumbula ukuthi ngithe ngiqala la ngakutshela ukuthi la selukuzolwa solungisa. Sure. Sengingenile ke manje ebudlelaneni benu ngibizwe yinini angiyibizanga mina njengoba ngila. And njengoba sila kumele sihambe nesixazululo ekugcineni. Hayi ngiyakuzwa futhi. Sengingaba kuyena mhlawumbe ukuthi uyifuna kanjani ngoba kahle kodwa ngeke ngikwazi ukumnika yonke. Ngiyakwazi. Ngoba phela sengingaba ukuyisa ibhizinisi. Izinto eziwuthuna ke mfethu esifuna kuwena. Sifuna imali, sifuna imoto yethu. Uma ukuthi awufuni nemoto yethu sinoZiyanda. So thatha amaphathi akho sikunikeze sithathe imoto yethu. Ngoba njengoba ngila mfethu mina ngihamba noZiyanda manje ukuthi siyolungisa lena. So le mali wayithatha imali yethu leyo siyayifuna manje 50k. Uzositshela wena ukuthi siwuthola kanjani uyoqhubeka nabantu bakho nami ngiqhubeke noma wami mina futhi ngeke ngimfakele utholo wena khona izinto wamfaka zona mina nje ngiziyenzela ukuthi ngifike la ukuthi usho ukuthi indlela enza ngayo kwenzani mawukuthi uyaqhubeka nezinto azenza sho phela uzothatha beka yeah uzobe siyaqhubeka uma ubu 50k mhlawumbe sizokwazi ukuthi silungise izinto zethu 50k imali encane okay so khokha uthene ke ma so uzobuyisa kanjani ukhulume nje ungamsabi khona nebhoza yami uzongibuyisela nje mhlawumbe nje okungenani ngaloku nginyanga 10k kona wona ngiyayidinga nje egcineni iphelele nayo ke imoto yami njengoba sichazile nawo bhuti hayi mhlawumbe kwemali singakhuluma kodwa nje imoto angiboni ukuthi ngayibuyisa eyabani kanti imoto akuyona neyami angiboni ngempela ukuthi ngayibuyisa imoto ngoba manje mina imoto ngayithatha isifile khumbula ukuthi imoto ngayithatha isifile Ziyanda ungakhuluma iphutha phambi kwabantu la ingakho ke ngithi uzokhipha lokho wakufaka kuyona imoto angikwazi ukukhipha imoto ngidinga noma isinjalo angikwazi ukukhipha imoto ibihamba yabo imoto iyafaka intweni masifila ukwazi ukukhipha into esebenza emotweni kumele uyibulale ke phela ngoba uyithatha ifila ngithi ukhala ngalokho ukuzibuyele kumina ke inje ngoba uyithathile abantu besifazane uyajika Ziyanda yazi ujikile Ziyanda umshintshela nami ngibona wena nami kujikeni hayi bhuti cha mina yabo njengoba ngithule la ngimile kanje ngenibuka noba utho ngibuka ukuthi mina mengithula niyakwazi mhlawumbe ukuthola isolution nobabili yabo because ngiyabona ukuthi lo seyiqalile le conversation kahle la imini umuntu ongazi ukuthi manje imini owaqala lobudlelwane beni kanti mina nje sengizolungisa lapha nalapha futhi ayikho into engizoyilungisa ngizofuna imali yami imali yaZandile sengicishe ngathi imali yami noZandile no mfowethu ake nje ngithi mhlawumbe lento seyikhathe in short Ziyanda
ake ngithi ngiyaxolisa. Ngikhulume nje njengendoda ngithi ngiyaxolisa kubona konke sengikwenzile. Ngizozama mfowethu, ngizozama ukuthi imali yakho ngiyikhokhe ngendlela ofuna ngayo. Yabo. Ngizozama mfowethu ngamandla wonke. Kumele uzame mfethu ngoba manje kwayithena siyangenele. Yabo nje bese sifakile nje uZiyanda sangena la. Sigamanxele impela manje siphakathi. So sizozama ukuthi singenelele singangisho enkantolo. Siyokwenza izinto zokuthi wena egcineni ugcina uyikhokhile imali. Nivumelane ukuthi uzoyikhokha kanjani ngoba kumele sihambe la kuwukuthi ekulist ngoba akasalitholi nothando lwakhe akasalitholi kodwa ke imali yona akahambe ayitholile. Yabo sivumelana uzoyithola kanjani. Vele wena uright usanda nokusho ukuthi unozandile wakho. Uma usele yedwa. Kodwa amaziyo naye mfowethu. Amaziyo. Ngena mhlawumbe umuntu angathi mhlawumbe uyube emqala. Ubungeke mhlawumbe ubathathe bobabili. Kunganzima mfowethu ngoba phela uyazi naye uZiyanda ukuthi usekhulile. Yabo. Akuyena mhlawumbe umuntu esingachitha naye isikhathi. Yabo eside. Kodwa mfethu lokho ubukubona eqala mfethu. Uqala usho ukuthi wena wavele nje wakuyena ongabona ukuthi mama omdala. No mfowethu ngangikubona njengoba ngisho ukuthi lento yaqala iyomdlalo. Yabo. Njengoba isize ifike la ikhona manje. Iyumdlalo ngimdala ngabe ngavele ngiswele ukudlala nje. Shame selfish. Phela Ziyanda angikwazi ucabanga kanjani noma wawukade ucabange kanjani. Sure. So injalo nje futhi angeke ngize ngijike. Nje injalo. Niyadlala bogatsheni. Gatsheni izinto zokudlala lezi. Izinto zokudlala. Hayi akukho njalo mfowethu kodwa nje ngoba sekwenzekile sekwenzekile. Ngicela ukwazi ukuthi imoto yona izobuya kanjani ke yona? Kuzokwenzeka kanjani? Hayi imoto njengoba bese ngishilo mfowethu imoto akulula ukuthi ngiyidedele. Hayi imoto yami ngiyayicela. Akulula ukuthi ngiyidedele. Yonke engiyicelayo ngempela ke. Ngicela nje ukuthi into esesingayenza mhlawumbe emotweni angazi. Mhlawumbe nayo mase ngiqeda ukukhokha lesikweletu lesi singaqale mhlawumbe ngikhokhele yona. Angimdingi mhlawumbe ngidinga nje imoto yami back kumina njengoba uyithathile imali izophinda ime kanjalo. Ngiyayicela nje imoto yami kanye nemali yami. Sihlukaneke ngokuthula ke wezinto zakho nami ngenzokwami. Yo Ziyanda mfowethu yazi wenza impilo yami ibe nzima ke manje. Impilo ngathi ngibe ngiyiphilele kahle kodwa ke angizokunika imoto. Noma asenze kanje awunginike izinyanga nezimbalwa ngipatanisa imoto right then mase ngikubuyisele imoto yakho. Leyo uyifunayo. Mhlambe asambe la nezinyanga mhlawumbe osinikeza zona ukuthi sinikeze isikhathi esingakanani. Inkinga bhuti wami mfowethu kusafanele ngiqale ngiqede lo 50 lo. Then mase ngiyabona ukuthi mhlambe ngiphesha kanjani ke le yokukhokhela imoto. Uyabo. Iyona into mhlambe engingabhalansisa kuyona ke lo kuyenza. Kodwa nje ukuthi nje ngivele ngimnika imoto mfowethu hayi kuzoba nzima bhuti wami ke. Kuzoba nzima. Okay. Nakho ke Maziyanda sofikile kwishow wathola ithuba lokuthi ukhulume nale ndoda le and zonke izinto ayikaphumeli kahle obala ngoba nemali ayikasitshela ukuthi izokhipha malini imoto ke ungazi ukuthi ifuna ukugoloza igoloza nemoto yakho cabanga Kanjani nje so awukhulume naye nje before simdedele sizwe ngempela ukuthi mengabe ukhuluma naye wena direct ungakhulunyelwe mina umtshele ukuthi ufuna lokhu nalokhu uzokuthatha seriously. Okay Sandile sengibonile vethi into zethu angesalunga. Esengikucelayo nje ngicela ukuthi imali leyo iphelele yonke nemoto yami ngokunjalo ibuyele kumina. Emva kwaloko ke nami ngizobe ngiphumile kuwena ngiyiphilela impilo yami ngikiye kuyiphilela impilo yakho kodwa nje nalezo inyanga lezo yishoyo ukuthi ngikunikeze zona angivumelani nalokho. Ngiyayicela nje imoto yami ngokusheshsha nje impela. Hayi ngiyakuzwa Ziyanda ngiyakuzwa. Ngizokwenza njalo mfowethu. Yize nje nami ngizobe ngishayeka lapha nalapha kodwa ngizokwenza njalo. Ayakusahlangene ke nami ukushayeka kwakho. Hayi ngizokwenza njalo. Okay. Shuthi kuyona yonke lento le bafu uyalibona iphutha lakho noma wena uright uZiyanda uyakusukela. Because angifuni nami ukuthi ngilungise into engalungile yabo. Ngitshela ukuthi ngihamba into ilungile kanti uthelo mfowethu wazwalithatha iside lalo amama engathi ngempela usikwenzakalana. No mfowethu nawe uma sowumuntu ucabanga kahle uRezini uyabona ukuthi no kahle ubwrong bakho fanele ubone. Uyabo kahle ngirong yes ngiyalivuma iphutha lami. Ebrongweni bami kodwa ikhona into ebambekayo. Uyabo ekuthenini uyena ubazi ukuthi siphila ebudlelwaneni okanjani. Kodwa kona mfowethu Ziyanda
Ngiyaxolisa ukuthi mfowethu kodwa-ke ngoba sekanje ngiyaxolisa. Cela ungixolele. Oh, hayi ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Uma nje kwami kuzobuyela ngakumina, uxolo lami lizophelela. Ngiyaxolela ngiyakuzwa. Hayi ngabonga kakhulu Ziyanda mfethu. Ngabonga kakhulu. Okay. Nathi-ke ezisho sokwenza isiqiniseko mfethu ukuthi siyalilandela udaba lenu, siyabona ukuthi umama uyakhokheleka and into esizoyenza inkantolo soyifaka la ukuze uthi noma mhlawumbe uthi uyazama ukuphinda futhi wenza lento okuyiyona oyizelela kwisho ukuthi ama-calls ubungasawabambi, WhatsApp ubungasatholakali, ubusumbona njengesicefo umama engabe lokho ekufonela kungabe kusaphinde kwenzeka. Kwazi ukuthi noma yini khona abantu abakuhleli la emhlanje abenza isiqiniseko sokuthi wenza into Anginankinga mfethu. Ngiyazwakala. Ngiyazwakala. Okay. Mama siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwishow. Siyathemba ukuthi-ke ube happy nge-service yethu nanokuthi mesifika la izinto zakho likhona ithemba lokuthi zizobuya. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami. Danke siyabonga. Nawe Gatsheni siyabonga kakhulu mfethu ukuthi siyakubona mfethu ukuthi uyahleka kodwa manje usile. Ule ngokuhleka nje ulokhu uhleka ubheka phansi. Mhlawumbe uyasho namanje ukuthi le nyoni le ngabe usuka la. Hayi akunjalo mfowethu akunjalo. Ngiyahleka ngisho kufiwe mfowethu. Hayi no, kulungile. So walenza iqiniso kodwa ke njengoba sisho ukuthi nathi sizobe sisemva kwakho just to check ukuthi iqiniso lenza kahle yini. Mbukeli uyabona-ke ukuthi ngempela uGatsheni nomama Ziyanda la bafika into yabo ihamba kanjani, saxoxa nabo sathola ukuthi ihamba kanjani and manje isiphetho sayo futhi sihambe kanjani nanokuthi-ke silindele ukubona ukuthi ngempela uGatsheni uzokwazi yini ukuthi kulo 50k aloke ekhipha nje noma ngabe u5 but sokwenza isiqiniseko sokuthi imali kamama iyabuyela kuyena, imoto yamama futhi iyabuyela kuyena, izinto zakhe ibuyela iphelele. Mhlampe nawe uney'nkinga ezithinta umtsholo ungakhohlwa ukuthumela leyo email umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Don't forget to subscribe, like and share yona le channel umjolo show khona sizokwazi kabanzi ukuthi kwenzakalani emjolweni eminingi yahlukahlukene. Mawukuthi-ke nawe ucabanga ukuba isigebengu emjolweni yabanye abantu ukhumbule ukuthi sikhona and sikhonela lokho ukuthi singene khaqa phakathi mase silungisa lezo indaba ezikanjalo. Igama lami nginguhlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Sihlangane futhi kwi-episode elandelayo yohlelo silungisa umjolo. Mbukeli siphinde sikwamukele-ke kulona uhlelo silungisa umjolo. Uma ukuthi uyalandela lolu hlelo uyazi ukuthi sekunomkhuba omusha shawo ukuthi sifike sixoxe indaba siyilungise then meyabe sesiyilungisile mase silanda umgilo-ke manje simbeka la sikhulume naye sobawu-2 just ukwazi nje ukuthi indaba yakhe ufuna iphethe kanjani nanokuthi-ke meyabe njengamanje sesiyilungisile yiziphi iy'tephu yena ngokwakhe afuna ukuthi sizithathe ngale kokuthi thina singenelele iy'ndaba zabo mhlampe bengavumelananga. Mama Ziyanda siphinde futhi sikubingelele kuyona ishow njengoba sizokhuluma nawe njengamanje sikhulume nje indaba yokuthi-ke nakho-ke manje sesikhulumile-ke la noGatsheni and sikhulumile noGatsheni mesikhuluma naye waqala ngawabona amaphutha akhe and wathi mengabe sewabona amaphutha akhe waphinda futhi wavuma ukuthi hayi no uyavuma kodwa akavumisisi kahle wabona nje ukuthi kunobhathi. So siyabona ukuthi ngoba nakho-ke uGatsheni ungathi usabhizi usihlanyiswa kakhulu uZandile lo sengikubize ngaye manje Ziyanda wabona ukuthi usahlanyiswe uyena sathi hayi no akabuyisa izinto zakho-ke mase-ke wena uqhubeka nempilo. Ungabe uhappy yini na ngaloko esikwenzile sisho ukuthi sisho njalo? Yebo ngihappy kakhulu futhi ngoba vele ngiyazi ukuthi ukuba bengiziyela mina ngokwami vele bengekaze ayithathe serious into yami. So nje ngizothanda impela kakhulukazi ukuthi ingenelele impela indaba yenkantolo. Okay, as we moving forward njengamanje ikuphi okufiswa uwena ngemoto yakho ngemali zakho nanokuthi mhlampe yona le mali le uSandile iqiniso lela likhuluma because uyena oveza indaba yemali wena awukazi usho ukuthi imali engakanani kodwa isamba siveze uyena. Ngabe le samba sivezile uSandile yiso noma mhlampe kukhona engaphasi kwaleyo noma ngaphezulu kwaleyo? Yabona nje bhuti wami u50k ngamnikeza wona okokuqala waphinde futhi wabuyela kumina kwesibili ethi ke manje usofuna ukuthi ke manje alayisheke lezi inkukhu lezi zakhe ofuna-ke imali engango-20k ngaphinde futhi ngamnika kusho ukuthi kahle kahle imali engakuyena nje siyonke 70k. So kulo 70k njengoba nithe meyabe nikhuluma naye wagcina la ku50k wena ubuyimisela ukuthi sigcine kuwona noma siwufake lo 20 awukhokhe nje u70k wakho? Ngicela siwufake ibhuti wami ngoba vele ikhona neproof la ngesikhathi ngimsendela khona la ko WhatsApp konke yonke into ngiyigcinile.
I know kuhle kakhulu ngoba ubufakazi bukhona uzosithumelela nje ubufakazi sibone ukuthi-ke sihlanganisa kanjani mase siye enkantolo ukwazi ukubuya izinto zakho. Imoto mhlampe yona yenzeka kanjani? Uba kade ethelela imoto njengoba eseqosha ngokuthi iyalungiswa uyena yonke into ingeyakhe. Imina kade ngihamba ngiyoyithela imoto besihamba nayo. Yebo. Okay. Ubekwenza lokho izinto zisahamba kahle noma mhlawumbe ukwenze noma sezingasahambi izinto kodwa mase sekudinga ukuthi uhambe uyothelela imoto ubekufonela? Yebo sikwenza. Okay, so njengamanje uyabhizi uzoqhubeka nempilo yakho uphinde mhlawumbe uzitholele elinye ikhehla noma usazothi ukurelaxa kancane ubone impilo ukuthi ihamba kanjani ngoba usubonile ukuthi khona abantu abafana noSandile abangathandi wena kodwa ba-after into onayo. Yabona nje bhuti wami njengamanje okubalulekile kumina ukuthi nje ngithole lezi zinto lezi zami back imoto yami futhi nakhona bengingathanda ukuthi kungabi isikhathi eside mhlawumbe nje ngimnike noma inyanga eyodwa ukuthi akwazi ngibuyisela imoto yami kanye nayo imali yami. Njengamanje-ke asihambelane nento eqondile ukuthi uSandile mhlawumbe simnikeza iy'nyanga ey'ngaki ukuthi abuyise izinto zakho khona nathi mangabe simbhalela i-email noma incwadi ezisho sazi ukuthi umama ukunikeze iy'nyanga ey'ngaki ukuthi izinto zakhe zibuyele back kuyena. Okay, bhuti wami ngicela mhlawumbe simnikeze nje bese kuthi-ke kulezo qala ekupheleni kwayo. Yebo, bese-ke ziyangibuyela iy'nto zami zonke. I know, kuyazwakala kahle kakhulu. Ngiyazi ukuthi-ke ngizothi ukuphume esandleni ngoba ngumuntu-ke obuye ayiphumele esandleni. Nginihlukanisile noSandile ngokwami nangendlela nawe ovume ngayo. Kodwa-ke deep down inhliziyo yakhe iyavuma. Hayi bhuti wami kona ngoba phela usengilimazile kakhulu lenhliziyo seyize hayi yagcina seyimdela. Sengilimaze kakhulu. I know. Hayi kuyazwakala. Mama siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kusho namhlanje. Siyakuthembisa ukuthi izinto zakho sizihambisa ngohlelo nanokuthi-ke kuzolunga izinto ezenzekile phakathi kwakho noSandile. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami nami. Nawe-ke mbukeli uzibonele ukuthi indaba yethu iphetha kanjani namhlanje phakathi-ke kwamama ngapha kanjalo-ke nayo uSandile. UZiyanda uyayibeka indaba yakhe. Nqane umbiza ngegama njalo njengoba ngithi umama ngoba ngibonile ukuthi-ke uSandile uvela ligagule ngithi ngiyabheka uSandile mhlawumbe siyalingana naye mase ngiyabona ukuthi amanye amadoda aney'bindi kodwa-ke nanivumelene mama ayikho into entenziwe. Siyabonga kakhulu umbukeli ukuthi kusibukele namhlanje njengoba besishilo nakwi-episode elandelayo sobe silungise enye inkinga futhi umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa-ke subscribe ulike uphinde ushare. Siyathanda futhi nokubona ama-comments wakho ukubona nje ukuthi u-engage kanjani neshow kungagcini lapho khona lo thank you olapha ezasi press on uzodonate ngokungangamandla akho uphinde futhi ujoyine i-membership of this channel khona uzobe soyakwazi-ke lapho ukuthi uthole iy'nhlelo zethu kuqala ngaphambi kokuthi abanye bazithola. Ucabange nje bakhuluma ngazo wena usuyazi ukuthi kwenzakaleni mhlawumbe wena usobatshela ukuthi I know kule episode ezophuma kusasa kwenzeka ukuthi nokuthi asihlangane kwi-episode elandelayo. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in South Africa. Just kidding, in KZN. Siyabonga. Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela khona le channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo khona la ekhaya. Ngibona ngilana-ke namhlanje ukuzokukhumbuza nje ukuthi le channel isebenza kanjani nalokuthi ishow engiyenzayo uyithola kanjani nini nangasiphi isikhathi. Hayi bafethu. One more. Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la ubukela khona le channel siyibiza ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngethula uhlelo silungisa umjolo oluthola khona la ekhaya ku channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Khumbula ukuthi-ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo-9 ekuseni kanjalo nangoLwesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama-highlights ukuthi yini ongayilindela kwi-episode ozobe uyithola Monday ngo-9 ekuseni. Akugcini-ke lapho njengoba nango-Thursday ngo-Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama-highlights ukuthi yini ongayilindela ngo-Thursday ekuseni ngo-9. So wena into ongayenza nje ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama-highlights avela nini kanjalo-ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcini-ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe
thank you. Uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi-ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili. Asikukaleli-ke ukuthi udonate ngento engakanani, wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi-ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoyine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithole. Akugcine-ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana. Ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong. Ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje, so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana, lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company, kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu. Siyanicela bakithi uDlala Matifana lo aningibonini, angilwi nani, ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela, siyenze ihambe kahle, siyenze ibe right. Niyazi ngicele ngani, ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde ushare yona le channel Umjolo Show. Uyabona njengamanje siku-60k subscribers, okusho ukuthi sikhula nawe, ukhona siqala usasekhona namanje. Asikhuleni sonke size sifike 2 million subscribers sindawonye, khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani, njengoba wazi ukuthi-ke indlu le khaya la senza izinto ey'ningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.